Wo bashana kushubile bashana kuxabene ubendle enhlanganweni yeANC bashana kushayiswana ngamakhanda kuhlukwane bashana lapha kwikomiti lakhona elithatha inqumo bashana NEC bashana phecelezi National Executive Committee bashana ayizibhadi bashana bacindezela uRamaphosa bamfakela ipressure bashana kuthiwa wena awubona ukuthi lo muntu ucommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal usifakela ingcindezi uyasihlakaza usinekela izwe awubona ukuthi amasende show moya alenga ngaphandle awubona ukuthi kuvela izinqa la eziyintshwamu kuhlubele ayisebhadi bashana iDiramza mabethi olova bakhona lapha kwiANC lova thatha ikhava sesiyaphela mxoshe lo muntu with a immediate effect lo muntu akaxoshwe umkhwanazi ngoba umkhwanazi uzosinekela izwi ukuthi sibolile asilungile ayisebhadi bashana uDiramza uthi nina msana uzongiqhatha nebhizi animboni lo muntu umkhwanazi wakhona ukuthi uthukuse induku emqubeni anibona ukuthi mangathi ngithatha ama chance ngiyamnyakazisa kuzongishubela kakhulu Enkonzo Malunda bashana ucommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi bashana uphethane ophondo luyibazi bashana okudala kwasuhlaba phansi kudabuka amaliba kugqitshwa abantu bashana ingena ngaphuzu le bashana kwachitheka igigi bashana ukhethukethi man to man face to face bashana esamuli R5 bashana koshiyana ukwenza bashana kundiza ugebhezi ndodini kushube akukho kubamsana izwini bashana isazo sholonto bashana basopa lo go plan Thokas uyazi umkhwanazi ngimbekele umkhwanazi power bonkwali yenkosi